akuvama umusa uNkulunkulu akakulinde akubusise ngayo yonke indlela kama kupastor channel Newflick okubalekile nokufanele yiba umlandeli wechannel ukuze usinisele inamba uma ungeyena umlandeli le channel le namba ungayisebenzisa ngoba uzoloku WhatsApp uzoloku ngibuza igama uzoloku ngibuza into eziningi umuntu ongumlandeli uyazi ukuthi the only thing afuna yenze ukuthatha inamba afone kusuka ngo9 ekseni ya 5 ntambama efone ngawusebenzisa WhatsApp futhi uma efone uyathi akangibuza igama kodwa uyaye echaza igama ebingelele bese echaza igama bese ehlala nje odabeni sindlule kanjalo yabona so speaker la Peter Molloy 37 uthi sawubona pastor weningi mina ke la ngibophe ngigama umuntu wami so he was combing her girlfriend or her wife nake singakusho number 1 ngokujwayelekile la uma uphupha umuntu wakho noma nje umuntu kuba uPawulo hluma umkama inwele lokho kusho imizamo yokumbonisa yokumeluleka yokumqondisa noma yokumlungisisa amaphutha Umshumayeli 9 verse 8 yena ke uthi qoka ukamino lezakho futhi ubukeke kahle kakhulu thokoza ngokuphila nomngakho omthandayo zonke insuku zokuphila kwakho okuyize 2 kuyenzeka uma uphupha umuntu kuba uPawulo hluma umkamino losuku lusho ukuthi kungenzeka lo muntu uzomlekelela noma uzomsiza ukuxazulula izinkinga zakhe Umshumayeli 9 verse 10 konke isandla sakhe sikufumanayo ukukwenza kwenze ngamandla akho kodwa ke 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu kungaba uPawulubi uma umkama inwele bese iphuma lokho kusho isahlukaniso nokuthi ningase nihlukane uma ngulezi nwele ngesikhathi umkama kade lokuziphuma la khanda yabo lo muntu ngenzeka kulahle Siwe ni